angewana amanxeba uzowaphole subaba angewana angiwana amanxeba uzowaphole sobaba angiwana amanxeba uzowaphole sobaba. Shayani niphindelela kusazweli. Ngihlebeni maniqeda ngibizeni ngeziceni isicabangayo manithanda ngithukeni. Ngukhonkolo ngiyidwala kokhathala nina banitshela ngani ukuthi ngicebule emkhomeni. Nginjalo ke nje kunenkani. Impilo iyangibeka esandlwana ngafunda ukulwa noma sengilele ngumhlana. Ngibuye emphandini wengwene ingonyama iqalekiso zeni bengangenzani. Ngivuka ngibo umpheme wokukhosela nini ebeningifisela okubi emva kokungikhanda ngamatshe. Kade kwasezinginetha mina nina namanzi amancane. Konke ngidlule kukho bekumele kwenzeke ukuze niwabone amandla kaMdali. Kwakungifanele ukubunjwa ngomhlabathi ukuze ngisondelane nabaphansi. Ngikhumbuzeni ngamaphutha ami usawoti ufakeni kakhulu kulamanxeba abhibhayo. Ubhlungu ibona obungikhulisayo ley'nguzu ungenani ngicindezela ngazo namhlanje ngimpheki kwazo. Ngiwumlanjwana ovusa ikhaya emva kokutholakala emgqomeni kwafakaza isaga sathi umuntu akalahlwa. Ngifana nseno wesifazane osaphuma ubisi emva kokulahlekelwa umntwana. Ngiyizindaba ezinhle ezifika emva kwendaba. Ubukhona bena benza imehluko ngike ngashiya mina ngithi ngibalekela ubuhlungu. Ukufa kunokufika kuqala kokuhlutha umzali impumelelo uyibukiza kude ngisivinini sofudo. Ngiyijoni lokuqala elanqoba impi ngomthandazo okunganithusa ukuzwa isililo semvelo mhlangendela kwelomkhulu. Manifuna ukungazi ngifaniseni nenhliziyo esafisa ukuthanda noma iphula ukuthanda kakhulu. Nakho lokho kuncane mina sengibona okukhulu. Kukude la engiphuma khona lamanxeba ufakazi. Lake layivula ingubo langena sengiyayazi nemfudumalo yongibathiswa ngamanga. Namanje ngisafunga ugobelo ongasusa lemvimbo yenduku engashawa ngayo ekhaya. Mani sithola kule mbhalo ngiyanibongela ukuthi senize nafika la lide leli banga.
Pho kungani singabelethani ngoba lezicathulo zilingana cishe wonke owebala elimnyama? Kulokho enikuzwile ngathi ningafunda okuthile namanje ngisanithanda. Umncedi. Baba uzowaphole amanxeba uzowaphole samanxeba uzowaphole